Ya wendoda. Yini waqhamuka usuzothi ya ndoda nje. Yini kwenze njani? Ubani odla iDanone yami efrijini? IDanone yamasiko. Oh, mina ngithathanga nje Danone mina. Mina ngibonile nje into angizana efrijini iyogathi ayiyeke wona. Aha, uba ukhulume ngeyogathi. Ngifuna iyogathi yami. Ngenze ngebomvu nje ngoba ngiqala ngamaDanone. Iyogathi yamasimba ngisosami iyogathi lapha efrijini. Mama. Yini? Usifisi uyangishaya. Hawu, ukushayelani-ke manje? Yawe, Sifezi, ushayelani omunye? Udla iyogathi yami. Uthi udla ithengwa uba leyo yogathi? Nguwe kodwa. Ayi kahle wena, kahle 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 kahle. Hey, into oyithola efrijini wena udle nje. Ungamnaki lo sifiso wakho lo. Hey, nangu lona. Into ethengwe yini? Yebo ma. Yabelungu, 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 yabelungu. Le nensimbi yabelungu, nsimbi yabelungu, nsimbi yabelungu, yabelungu, yabelungu. Le nensimbi yabelungu, yabelungu. Wesifiso. Wemfana, awusho nje, awusho. Ubani nje lo odla inyama yami lapha efrijini? Hawu, akusimi mama odlile. Uba Hawu, mhlawumbe undodana wakho ungangitsheli ukuthi wena mama akadle noma yini into ayithola efrijini. Habe. Cha usengijwayela nje kabi ke nje loyo. Uphi yena? We Oh, yebo ma. Ubani nje lo odla inyama? Hawu. Unganje mama kwasho wena wathi yonke into engiyithola lapha efrijini ngiyidle nje ngezwakala lo usisi.